Anga Bongu Jesu Bonge Bonge Eguseni Bonge Nasemi Bonge Bonge lize lishoni langa bongu Jesu bonge guseni bonge nasemi bonge lize lishoni langa. Ngibingelele egameni lenkosi Jesu Kristu, amen. Ngibonga uNkulunkulu ngeviki eselifinyelela emaphethelweni, ngibonga ukusigcina iviki lonke kusukela ngesonto kuze kube namhlanje. Ngibonga uNkulunkulu ukusinqobela izimpi zonke. Ngibonga uNkulunkulu ngophahla asibusise ngalo, izimpahla asibusise ngazo, ukudla asibusise ngako, ukusilonda, ukusigcina, ukuhlenga, ukusilwela zonke izimpi. Singabaphumelele, singabanqotshelwe, siyumsebenzi kaKristu ophelelisiwe waseCalvary, God's finished works of Calvary. So ngiyabonga kuleli viki. Akukho engakubalula cishe okuvelele kuleli sonto ngaphandle nje ukuthi ngiyabonga uNkulunkulu ukusigcina kusuke namhlanje. Ngibonge imashi yabazalwane oyamakholwa ebiseThekwini. Kona ngiyabona ukuthi mina mangibuka ubuso babantu abagcwele lapha, abantu baseGoli, ngoba cishe abantu baseThekwini bayabonakala ngesikhumba. So ngiyabona ukuthi gcwele abantu baseGoli lapho. So but-ke sibonga ukuthi bamashile, bebekhona nabaseThekwini idlanzana nje, imithonseyana, especially la bezinye inhlanga, whites and Indians. Asazi ngibona ukuthi mhlambe uJesu wabo uyimuphi, ngoba kulwelwa ibandla and then ababonakali kodwa kulwelwa ibandla. And then-ke nalaba-ke abalawulwa yiSoweto elawulwa uCyril Ramaphosa, abakwaziyo ukuthi bathi kithi masibabona bese maralini awaka ZCC, Shembe bani Modise, Shembe no ZCC, sibabuza ukuthi babekwa yini lapho, babe abantu ukuthi hayi yithuba uNkulunkulu asivulela lona ukuthi sishumayeze nalabo bantu. Okay, bayakwazi ukuhamba lawo. Pho uma-ke kunemashi yabazalwane, include-ke la makholwa esingawa-understandi, anokuprofetha mbumbulu nemikhutshana esingayiqondi, bona-ke ababajoyini ngani? Njengoba bekwazi ukujoyina laba abavele nje behlambalaza openly, abangalibizi igama likaJesu, noma uma bebiza igama likaJesu balibiza belihlanganise noModise, balibize belihlanganise noShembe, noma balibize belihlanganise noLehanyana. Kulapho bayakwazi ukuya sibabone ey'teji, kodwa la kumashelwa into ebalulekile esemqoka ababonwa. So but-ke sibonga uNkulunkulu ukuthi bakwazile abanye abazalwane kuyosimela bemasha ukuthi bekuliswane nesimo sokucindezelwa kwebandla egameni lamandla lenkosi Jesu Kristu okuhloswe uhulumeni. Egameni lenkosi Jesu Kristu siyazibongela, ngoba ngishiye kudala mina ngithi hayi labantu laba babafake ngamabomu ibandla. Ifana nokuthi i-crime, khona i-crime eningi ekhandwa ngamabomu ngoba befuna ukucontrola umphakathi, behulumeni befaka ama-surveillance cameras nayo yonke leyo nto leyo. So ziningi izinto ezenziwa ngamabomu kuba ngathi ziyazenzakalela, njenge-open border ngey'nhloso zokusicontrola, world control. Singabonga uNkulunkulu
phebeza ngathini delaya i-reach ka-Antichrist, because i-new world order eka-Antichrist. Kuyadumaza ukuthi abazalwane ibona, especially laba bala kuSoweto abama-beneficiary awe-ANC nalaba be-DA. Siyamangala-ke, kuyadumaza futhi ukuthi ibona abalekelela lobu bumnyama esakhuzwa ngabo ukuthi ubudlondlobali bezolokhu beyifihla ngokuthi we must obey the government, kodwa singazange sibabone be-obey i-National Party, ngoba naku sekuphethe i-ANC yabo laba abasebenza kuye, because ibona abama-manager kulezi ndawo ey'ntshontsha imali. Ngoba kuyibo manje uhulumeni wabo, lapho-ke sekune-emphasis strong ka-obey those in authority, kodwa ngenkathi kuhamabhunu wayo in authority, they never obeyed them. And the worst of all, they've got no respect at all for ama-leader ngokugcotshwa nguNkulunkulu, ama-leader okuzalwa, amakhosi. They've got no respect for them. They want us to respect laba abavotelwa yibo. So all the hypocrisy, kodwa siyabonga uNkulunkulu ngalaba abakwazile ukuyosimela egameni leNkosi uJesu Kristu. Was not a perfect match, khona abantu abangekho right kuleyo mashi, kodwa akunankinga. Inhloso bokuwukulwela ibandla. uNkulunkulu okunye sekezokunqoba ngendlela yakhe. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi basilwele, futhi sibonga namamashi asazoqhubeka eKZN, especially lesilendele ye-March and March. Sethembele uNkulunkulu ukuthi abakwaZulu Natal baphume ngobuningi babo. Sibonga uNkulunkulu ukuthi kwaNongoma ku-clean ke namhlanje, kuqoqekile, sekuyahambeka nasedolobheni. Bengal-understand la dolobha kanti beseligcwaliswe abantu bokufika. Ku-clean, ama-pavement ayahambeka, babaxoshe bonke. Siyambonga uNkulunkulu egameni leNkosi Jesu Kristu manje naphakade. Amen. Ehlala Nkosi banesibindi ngoba ababoni muntu, abazi inkosi, abazi muntu. Uthula kweNkosi uJesu mabekithi Akwande. siyambonga uNkulunkulu ngokusigcina kwakhe eqaleni kweviki, selize liyaphela masemaphethilweni. Siyambonga, simbonga naphansi kweviki athe wasiphumelelisa ukuba siye emthandazweni noma sibathathu, kepha ngoba siqinisekile ngezwi likaNkulunkulu nokufunda kwezwi likaNkulunkulu nokuthi safela uJesu Kristu, ukuthi singaziboni ngokuthi imisebenzi yethu, kepha sazi ukuthi kungumsebenzi kaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu nalosuku lanamhlanje, lapho bengathembi ukuthi ngizohamba ukuya eSprings, kepha ngokuba uNkulunkulu kwenhliziyo ngaphakathi yafisa ukuya eSprings. Sibonga ukuthi sifikile eSprings, indlu yaminyana yagcwala, yaba yincane indlu, abanye bahlala nangaphandle, kepha noma kunjalo siyambonga uNkulunkulu. Simbonga ngokukhuluma kwakhe, untombazana bekhuluma esayidinele intombi, ekhuluma ukuthi singabantu abakhethiweyo, abantu besifazane, ngoba uNkulunkulu sobonakele Edeni, kepha wabuye waba isithembiso kumuntu wesifazane ukuthi uzozala umuntu ozanyathela le nyoka le ekhohlisile, ibakhohlisa, ngoba uNkulunkulu isithembisa sishilo uyasifeza. Wazala uJesu Kristu ukuba azoqhobuza likhanda lale nyoka le. Siyambonga uNkulunkulu ngokunjalo. Sibonga futhi nomama bekhuluma bekhulumela ibandla eShumayeli, bekhuluma ngolokhuzana ngoDavide, ukuthi uDavide amukela umphongolo usuka le lapho bowuthathe wathunjelwa khona, kodwa mabeza nawo uyasho ukuthi ngale ndlela ababawubeke ngawo, bawubeka nje emotweni eliyini, because esizulwini bathi yini le lokhuzana le, khona igama balishoyo, inqola nje le ewuthwele umphongolo lo kaNkulunkulu, okwathi uyinkomo mazudonsa zifike lapho ngathi kuya Encourage, ngazi. khona igama elibhaliwe esizulwini.
ngathi islip nje ngicabanga islip sasemakhaya lesi bakuyovuna basithathe silayishe zonke ukudla bakuvunile sidonswe yinkabi. So manje yasho ukuthi uNkulunkulu obalayisha emotweni kanti umphongolo kaNkulunkulu awulayi, uyathwalwa abantu abakhethiweyo ukuthi ingako uLokhuzana uZiya wathi uLokhuzana yena engazathi uyawubamba ubona ngathi uyawa, wafela lapho uDavide wathuka. Khulumile kabanzi ngaleyo ndaba leyo ukuthi noma sebawuthatha bawubeka kule muzi lo wamaLokhuzana wamaFilisi, oDagoni bakhona bavele bawa phansi, bawa ngoba kungenele umphongolo. Esho ukuthi nathi sinabo oDagoni abasihluphayo futhi sibakhulekele. Ebala konke nje uDagoni kusho ukuthi izinhlupho ezikhona ezimelane nathi, kodwa ngoba singabantwana bakaNkulunkulu, uNkulunkulu uzosinqobisa. Kube yinkonzo enhle emnandi, sajabula sathokoza, igcwele inkonzo. Kodwa uNkulunkulu sibona ukuthi saphuma kahle futhi ngesikhathi. Bona nabaculi bakhona kwezibabizwana ama-worship hayi bayacula kuHope, futhi ungade kulela side yoHope ngoba bokiwe kade bawushipha, bayavutha bawushipha, sawushipha kumnandi kukuhle, sidumisa uNkulunkulu. Ngazibongela nokuthi nje indawo ingekho ngayohlala lapha kuhleli yabo umamfundisi khona nje, ngiyabuza indawo ayikho kugcwele ngoba ngiyalibala ngaphandle ukuthi bengathuli into yomdobo, futhi sengibambele nomunye kade uvukile ikhomisi, sengiyangena ngaso kugcwele. Sibathi indawo ile phambili kugcwele nakhona sokulaphayana endaweni abangumafundisi bangikhomba indawo lapha ngahlala. Manje bengihleka ukuthi lethi bakhuluma bathi nabo umama umfundisi manje umfundisi ngitshela lokho seceleni yengambuzo uyohlala nakini. Mangithi ngiyaLokhuzana kanti umkamfundisi lo ebengimusha uNtshingela, ngicala nokumbona ngiyaqala ukudala ngifisa ukukwazi nokubona umama usisi omunye nje. Manje ngihlala lapha endaweni yabaLokhuzana abafundisi ucebile ekhona ngoba akaziyo but ngihlala nabafundisi. Uma ngihamba la uze awulandele ngoba leti bahleli lapha etafuleni lami ngiyohlala lapha uze ulandele la kimi. Manje nabezo ukuthi ubonile ngihleli nabo bamfundisi umafundisi nabobani. Ngisho ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu, kube kuhle ney'moto ezisithwalile sihambe kamnandi. Le moto ishelele lo mfo mase bayaLokhuzanile ngoba ngiyabona ukuthi kusala mina emotweni. Ngiyamcela ukuthi ngicela ungidobhe ekhaya kwamapha abasedlamini, bababeke endlamini uthuli laphana kubo, ethathe imoto ezohamba. Umama uHadebe noSwiri lapha yena idlalisa, sokusala mina emotweni. Ngiyamcela uDriver ukuthi ngicela ngizamdirect wangibeka la egate. Ngiyabonga uNkulunkulu. Siyabonga. Oh, so right. Maybe sicula liphi icolo? Bonke bonke ekuseni, bonke nasemini, bonke lize lishoni la